NgoNovember iMovie Room iqhuma ngohleko nesiphithiphithi. Uqala ngoNorbit, uthando, inkinga nomshado ongasebenzi kahle konke sekuyihlaya elikhulu. Umshayeli imoto yami ungagudluza isihlalo sami. Bese sithola uDwayne The Rock Johnson noKevin Hart babambene kuyiCentral Intelligence, umfana owayeyihlaya esikoleni useyisteering. Izinto sezimatasatasa. Hlukane kwamanje. Yazi kwenzakalani kubantu mabehlukana Bob? Kukhona fire. Kulandele i-ride along. uKevin Hart ufuna ukujabulisa umkhwekazi wakhe, kodwa uma uhamba noIce Cube, alukho uhambo olulula. Cabanga ukuthi umdlalo lo. Hayi! Kule inyanga kuMovie Room ukuhleka kuyimfuneko. Movie Room, moved by movies on DSTV channel 113.